Kuyintokozo ukuthi sikhuluma nawe. uNkulunkulu uzokulonda, uNkulunkulu uzokubusisa. Yenze okubalekile, yenze okufanele. Subscribe like le video leyo. Qinisekisa ukuthi become a member uzokwazi ukucontribute at least ngemali engango-9 rand njalo ngenyanga. Siyabonga kakhulu labo siba ngamalunga le channel. uNkulunkulu ngathi nganibusise nenze kahle. Kukhona konke enikwenza empilweni niphumelele, kungabi nehibe uma zikhona nikwazi ukuthola ixazululo salezo nkinga lezo nalezo hibe. Nawe ke siyakunxusa ukuthi become a member noma ke contributor. We can use the link to join to be a member. You can also use the account to contribute if you want to contribute. Sibheka la iphupho elikakhanya idubo ukuthi sawubona phasa uphupha kuyasho lizala kabe kuchazana. Nake singakusho sesikhulumile kakhulu ngehashi. Sakhuluma la sachaza ihashi uma ulifaka ngasekhaya ukuthi ihashi ikakhulukazi kubantu osomahashi ongubane ihashi kubona bahlobene nehashi kakhulu. Sachaza futhi nabantu bakwamhlongo nabo njomane kaMgabhi nabo banako ukuhlobana nali ihashi. Kusho ukuthi abantu bakwangubane banabo ukuhlobo nehashi nabo njomane futhi ngoba ihashi phela injomane. Kodwa ke asikho lapho sikhuluma ngokuthi malizala ke nake singakusho malizala ihashi. Umalizala uma uphupha ihashi uPaul sithathe nje uhlaya khulu umalizala ngoba lokho kungasho ulindele isimo sencebo, ukuchuma noma impumelelo okanye ukuthuthuka lenqubekela phambili, yabo. Number 2, uma uphupha futhi ihashi kufanele sithathe njengoPaul uhleka khulu umalizala. Ungabe lusho nje ukuthi lindele ukwenza inzuzo uma ukuthi unebusiness noma ke ungahle uthola umhlomulo owengeziwe uma ukuthi uyasebenza noma umvuzo omuhle kuloko sukukwenza ke empilweni. Kanti kasivale kanjena uma number 3 uma uphupha futhi ke ihashi kuPaul uhleka khulu umalizala lungabe lusho nje inhlanhla nesibusise sizayo. Sivale ngokuthi number 4 uma uphupha futhi ihashi uPaul uhleka khulu umalizala uma kungukuthi umuntu wesifazane lisho ukuthi lindele ukubeletha ngempumelelo uma ukuthi ukhulelwe njengamanje noma ke uma ungenzeka uzokhulelwa isikhathi siza seduze suke uzokwazi ukuthi ubelethe ngempumelelo uma libonakala izala ihashi lapha. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akakulonda akubusise besibheka nje udaba lwehashi umalizala. Lokho esingakusho abanye bangasho nabo abakushoyo uma benawo umbono abanawo mhlawumbe uthindakela ukuzala kwehashi. Thina besinawo ilo siyabonga. Be blessed.